radio that makes you happy. Intezo. Uyazi mfowethu seyifikile kumina ezithi uyabona le nsizwa ebamba uKhuzani lapha noChathu ephefoma lapha eCockstad igama layo uSiphamandla. Uyazi le nsizwa ithi ikhokhelwe uyena uKhuzani ukuthi ayigibele esiteji ngesikhathi uKhuzani ephefoma ukuze uKhuzani ezotrenda kukhulunywe ngalento. Ingisendele ngisho ubufakazi uKhuzani ekhuluma nawo lapha ethi ufuna itrend ngoba uthi uzama ukuphazamisa ukuthi amabhinca amaningi akhuluma ngohlelo lwegxukamelisha odlala ku-SABC 1. So manje leya kwaMpungosi uyayazi ukuthi mfethu iyayithanda itrend mfethu sengithuke kabi ukuthi kanti uyena uKhuzani okhandele le plan leno ukuthi lensizwe uSiphamandla akathi mayiperforma bese gibele stage wayikhokhela lapha okuKhuzani lensizwa wayinikeza imali engango 500 ukuze izothi mase performa igibele stage lapha bese ya trend uKhuzani. Uyabona kodwa uKhuzani ave ithanda itrend, uyabona uyayithanda itrend nangumfana kaMpungosi shembe. Uyazi uyabona uKhuzani usephuphile, uyabona mase kwazi ukuthi ekhokhela abantu ukuze kuzokhulunywa ngaye benze ngathi kwenzeka nje into eyidrama stage kanti ikhokhelwe uyena uKhuzani impela. Sengikhulumile nanawo lensizwa ngempela yangibonisa ubufakazi bakhe uKhuzani ukuthi uyena okhandele lento ukuthi akudlalwe lento estage. Kodwa lo mfana kaMpungosi wazi waphupha mase kwazi ukukhokhela abalandeli ukuthi abagibele stage bemphazamise kuze kuzokhulunywa ngaye trend. Ezama ukuphazamisa ukuthi ukukhulunywa ngohlelo lwegxukamelisha la ku-SABC 1 kodwa lengane yakwaMpungosi kodwa shembe. Ayike ngiyathemba uzwela lapha nomfowethu ekade Paula ngodaba ulithinta lapha uKhuzani umfoka kaMpungosi. Mhlawumbe la kuthini kwakuPaula ngalolu daba lokuthi lapha noKhuzani ukhokhele lo mlisa lona. Mina ke ngila sibona amakomenti anginayo imvumo yokudlulisa lapha nolwami uvo ngalolu daba kodwa ke ngizokhuluma ngoba I don't trust this guy. Mfethu hlala comment section nibe nosuku lomnandi nakhohle ukusubscribe bese nangilandela ku Facebook @radioinkezo nibe nosuku lomnandi ithanda khona.